So listen, as I said, eThekwini is proudly brought to you by eThekwini Municipality, like we Vuma 103 FM. Yenzeka every Thursday around 8:20. And on the line, we've got iMayor yeTheku, Councillor Cyril Xaba. Asikubengela lo hlelo iMayor. Ngibingelele Bongani kanye noGabriel nabalaleli bonke bevuma FM namhlanje. Thank you very much for having me. Lihamba kahle kodwa isonto lakho Mayor so far? So far so good. Ngabanga ukuthi lisihamba kahle nenhlelo zime ngomumo abantu baseThekwini bathakasela ama interventions esiwenzayo in a number of areas. Siyeza ukuthi namhlanje uMasipala waseThekwini uzosingatha isemina yokulwa nokukhwabanisa nenkohlakalo. Awusitshele nje kafushane ngenhloso yale semina. Impela sihlangene ICC ngenhloso yokulwisana nokukhwabanisa nenkohlakalo. Sobehlangene nenhlaka ke eziningi ezibambe iqhaza kule ndima. Lesimini ngeminye yemizamo kaMasipala ukuqinisa amasu oqeda ukukhwabanisa nenkohlakalo lapha ezweni. Yazi ke makunenkohlakalo kunokukhwabanisa imali le efana ngabe iya ukusiza umphakathi uhambisa ama services kodwa igcine singene emaphaketheni ama individuals amaqola. Kodwa amaqola ke manje and skip isixwayiso ke ukuthi kubo bonke abantu abasiqhubana lonto bazobhekana nengalo umthetho sifike egcineni uyaboshwa noma siyaxoshwa mosebenza kaMasipala. Me kulempela sonto siyakuyona yomhla ka22 no23 November siyeza ukuthi amathimba kaMasipala avela eminyangweni eyahlukene azobe ephumelele ehambela indawo yase Phoenix naseMlazi ngohlelo olubizwa nge-revenue outreach. Mhlambe yini engalindela nje ama customer abazoyithola? Well ezinye zeindawo lezo esosabela mfowethu nje lezo sokhuluma ngazo ngalomgqibelo esiyakubona sithi ke ibathupile and revenue outreach program ngomhla 22 so besilapha eJusup Hall and we bayazikela bahlala ePhoenix kuzokuthi ngesonto mhla 23 sibe kwa eMlazi eMandlakazi hall. Okay. Siyacela ukuthi izakhamuzi ziphuma ngobuningi babo laba abafuna ukubuza impendulo bazozithola eduzane amathimba ethu azokulekelela ngazonke izinto nje eziphathene ne-revenue management. Uma kukhona la into exakhayo makukhokhela ama services ethu amanzi ugesi kanye nelokhunjana nema rates bazobe sebeduzane kwakho bazokulekelela futhi nangohlelo lokusula kwezikweletu lolusha sithi debt special debt relief program. So ke abantu abasontele kubona labo bantu. As I said, eThekwini is proudly brought to you by eThekwini Municipality, like we Vuma 103 FM. Yenzeka every Thursday around 8:20. And on the line, we've got Councillor Cyril Xaba, the number one citizen in Mayor yeThekwini. May njengoba usakhuluma nje ngohlelo lokusula kwezikweletu ngo50%. Ingabe lamba kanjani? Ngiyakhumbula ukuthi I think laqala ngomhla ka 1 November. Impela liqale ngomhla ka 1 November sihlale ukuthi lithathe 3 months 1 November uDecember lize liphele ngokuphela kwenyanga ka January uJanuary 32 21 sorry January lesekwana mhla 31 asithi abantu abaphuthumeke okubalekile ukuthi uza no 50% wakho and uhulumeni mayise esula enye ingane u50% esikweletu noma ngabe singakanani noma ngabe besisikhulu kangakanani kusukela isikweletu kuze kumhla ka31 kuJanuary this year. Uma unesikweletu ngibe sibabaza isikhanda uzomhla 31 January this year woza kuthina sasula isikweletu kodwa kusula ngoFebruary ke kulonyaka kuze kube manje usungabonisana noMasipala ukuthi nizokhokhelana kanjani unohlelo lusha and we call it a payment program. Sayisula ama interest masuvumile ukusayina ukuthi uzokhokhela ke isikhathi esingakala imali kusela ngoFebruary kuze kube uJune and le kusela ngoJuly kuze kube manje July August September October November ile so kwamahlala khona le kuzodinga ukuthi uyikhokhe ngendlela ejwayelekile. May I'm assuming ukuthi kuma social media pages amasipala bazokwazi ukuthi bayithole yonke le information ukuthi benza kanjani kwikweleta ngithi. Yes, mfethu khona lolu hlelo lolo ukuthi abantu sibakhuthaze abaye kuma social platforms kaMasipala bazothola lonke uhlelo ukuthi kwenzeka kanjani. Siyavala ngomhla ka sayivala nje ngomhla ka 31 January. Emveni ngaloko ke uma ungakhokhile ayike
so inyoka isohlangana nani ngisazi but ngiyazi ukuthi ya into enjalo nje useyazi futhi abalaleli bakho bayazi ukuthi ngisafuna ukuqedela me siyasibonga isikhathi sakho namhlanje Thank you so much. I think we're